Ngiyabonga khona ibandla lonke bantwana benkosi, indawo engikuyo iyasina kodwa ngicela ningilekelele noma kunomkhuhlane kodwa ningilekelele uNkulunkulu angiphe okuvela kuye okufanele kudliwe abantwana bakhe kube ukuphila kubo beqhamuka amagungomane bezothabela noma beyobelela ilizwi lasezulwini ngingaboni kodwa bonke baphume bekutholile bekuphumile emakhaya egameni lonyaka. Amen. Ngicela ngesigabelelo wanethela Sizinalo lomilodwa amahle Nkosini le ndawo engikuyo ifanele abantu abadala ifanele balayo noma Nkosi yasezulwini nginovalo lesaba kodwa ngiyacela Nkosi ukuba Nkosi ungikhumbuze Nkosi yasezulwini lokho okwenza Nkosi ukuthi tshale uthando kimi lokuthi ngikwazi ukuthi uNkulunkulu emhlabeni nasezulwini ngemisebenzi owayenza wena Bhomela phakathi komuzi wakithi ayibonke Nkosi. Amen. Lapha emzini wakithi waseManqabeni insizwa ezalamina yathi ma kungena uNazaretha emzini kababa mkhulu yaphenduka ehlaya emndenini yaba umuntu oqela nomuntu
baze basho bathi awusasingazi ukuthi lekhapho umuntu othupha kanje alandile lenzizwe ezala mina ngothando ethandwe ngalo yabambelela kulo Nazaretha khona inhlekisi emndenini kodwa ngelinye ilanga uNkulunkulu efuna ukubavezela efuna ukuziveza uNkulunkulu bakhe unenzizwa yaba bamukhulu ekuyona encane kwebaba yayadiboshiwe isejele wafika umbiko phakathi komuzi ukuthi ubaba omncane sedlule emhlabeni wahlangana umndeni kwakhulunywa uvunyelwana ukuthi umzimba wakhe awubuye lapho ehambele khona uzotshalwa ekhaya nempela kwakhulunywa nabaphathi basejele abahulumeni yakalwa ukuthi hayi lensizwe bayibuyisa yayisilandwa nafika usuku yalandwa yabe siyotshalwa manje insizwe yandiwe iyotshalwa babe khona-ke abafundisi okuyibona abomndeni abakhonza kubo noma abakhonza emabandleni abawaphethe lensizwe emzalayo yayikhona nje ibukeka njengohlanya umuntu olandela umuntu phakathi kwabantu abasindisiwe nabashela phezulu kakhulu yatshalwa lensizwa umpapa mkhulu watshalwa baba kuhle wathiwa ngegama ungenile ezweni amen wadlula insukwana nje lathi lophela isonto yesifika lensizwa ekade tshalwa yafika unkosikazi wayo yafike yathi nkosikazi ngiyakuthuma hambe ebhuti omdala utshela ubhuti omdala ukuthi ngicela angele ushembe azokukhipha kuleli tshele ngikulona namhlanje iziboshwa zisangibulala la ekhona wasuka umama ezolokukhuluma unokuba qondane nalathuna kuwe wese abafundisi bakhe benkonzo wathi ayingene simanga la ubaba abantu bami uyabuya uzothi ucela ukuthi ayebe kaShembe uShembe umkhiphe ejele ngoba namhlanje iboshwa zisambulala abathele hayi ngegama wabusiswa amanzi lawo kwanikwa amanzi wathakathile nawo uyaxoshwa bathatha amanzi bawasebenzisa waphinda wabuya wathi nkosikazi ngikuthumile kanti awuzwanga yini indaba enkulu umama inkonzo le ubaba ngena kuyona bayibukela phansi futhi ke nje uma kuphathwa igama likaShembe akuzwakali kodwa yathi bayifika lensizwa yafika silonaka yathi nkosikazi mangafuni ukuyenza into engishoyo uzokulanda washamba basaba abantu waqala indaba wayibike emndenini manje kanti qale umfundisi wakhe wayibike emndenini wathi umndeni naye akatshelwe mtsheleni uzotshela ubani lemndenini ngoba bonke bahlangene ngaye bathi udukile ulandela umuntu sophinde futhi simtshele ukuthi kufuneka lo muntu wakhe manje basuka ubaba phakathi wathi mina ngizomtshela ukuthi wathi ayingona tshelo wena basuka ubaba phakathi waqonda baba ufike umtshela
Ayibambeza bathi awuze khona ukukhuluma khona uphuthuma wasukubaba wayakhona. Mefika umndeni ohlangene kwathi waqhananza inkulumo ekhona. Bayileka. Bathula nje baba. Bathi beqeda khona. Wathi baba cha khanye ngiwe enkosini yamaNazaretha. Hayi thina asiyazi inkosi yamaNazaretha uzohamba wena. Ngoba wena uyayazi. Wathi baba kulungile. Wasukubaba wasemzini waseMhlene enkosini inyanga yezulu. Wathi befika lapha emzini waseMhlene wayibikela inkosi inyanga yezulu. Le ndaba wathi befika inkosi inyanga yezulu yake yathula yambheka yathi mayibheka yayisithi lalelani. Yathi uShembe uzohamba umkhiphe nje. Ubaba wasukela ebuyela ekhaya naleyo khuluma wafika wala ekhaya zovuka abesekhuleka abesemndenini ahlanganisa umndeni abesewutshela ukuthi uhambe kanjani. Wathi uma bengakafiki engakahlanganisa umndeni ebuya la kulo busuku ezovuka ngasasa ahlanganisa umndeni. Yafika lezi yafika umndeni. Yathi ngizobonga uShembe sengikhiphile nje. Ngizobonga uShembe sengikhiphile nje. Nangibonga kakhulu ukuthi mdala uShembe sengikhiphile nje. Ngoba manje sekusele yithe mangihamba ngemndenini ngathi mangihamba ngemndenini wangibuza umndeni ukuthi ngiphatheni. Wathi umndeni ngengene phakathi kwayo ingekho into engingaphathele yona. Ubaba omncane wathi bedlule emhlabeni akazange enzelwe lutho. Ngoba phela basindisiwe abantu. Wabesethi ningitshela ubhuti ukuthi ngicela angihlambuluke. Abasengile kumphako wami engizokwazi ukuba ngikwazi ukungena emndenini ukuze umndeni ungamukele. Wakhuluma indaba enkulu indaba engaziwanga. Abayazi leyo. Ubaba befike zoba bacela ukuthi uhambe kanjani ebuhleni. Wafika sebemlindile ke inkulumo. Wathi ayilanda indaba bathi ayisifile. Khande ngokusho nje impela ihambe kahle lento bekade uyihambeke. Usebuyile ke uSibanibani bembiza ngegama lephela ingane umfowabo nabazali abamzala ababesekhona. Sebuyile uSibanibani naka sefike ukukhuluma. Asazile uma kunje ukuthi kwenziwa njani. Wathi baba umfowethu bese boyile ngiyabona. Ngicela ukuthi umfowethu uzohlanjululwa bese eqeda ukuhlanjululwa bese umphako wakhe azongena nawe emndenini. Kwaba inkinga ezokwenzelwa phi engikhuluma ngayo. Ngoba ngeke lapha yakuhlanjwe. Basindisiwe bani? Wasethula bamasivumelana. Ngizobela ukuthi yonke lento yenziwe lapha kulo muzi kababa okuwona ngubhekile. Wathi wayikulungile noma ezokwenzelwa lapho khona. Yenziwa le ntambuluko wahlanjululwa baba omncane. Wabeseqepha wangeniswa weseni kumphako. Wathi mina kumphako wakhe phakathi komuzi. Yaphinda yabuya impendulo. Akabuye zibaba ubuya aqonde kubona. Wafika kusekhona isalukazi esimzalayo. Wathi efika waqhamuka kusona ehleke ejabulile. Wathi wathi angothi muhle kanjani. Wathi nene ngiyabona mntanami. Kusho isalukazi esimzalayo. Ngiyabona mntanami. Wathi uShembe ungezile. Amen.
yathi abasemndenini sebengemukele. Ngibongeleni kakhulu ubhuti omdala ngoba sengenile emndenini nezulu likaShembe sengenile kulona. Amen. Inkosi yehla ezulwini
zahlangana lapha amakete zakhe isitokela zathatha amabhekisi zabeka phakathi nendawo sibheka amabheshu zama basibona lesa sitokela esilapha base kusuka yedwa suka lesa sitokela wayeseza kubona lezi insizwa wafike wathi bantwana bakaNkulunkulu siyanicela lapha nize kunomuntu asimazi ukuthi wakabani sithe sihamba ngesitimela lo muntu wawo esitimeleni wavele washona wadlula njengoba silapha nje sehle naye sazama samthandazela sesithi sicela nani maNazaretha nize ngizomthandazela sathula insizwa zabhekana zathi ayilungile sisuke zathi webhekana zathi sithumana zodwa cha kuphela kuthibele lokho ekushumayela yeke siyokwenza umsebenzi singazange sifike ukushumayela wafela insizwa yakashando kakhulu ekuyona inkosana lapha kashando ezalwa umkhokheli uMamkamo endala kwathi abantu benikela phakathi ethempelini kwasekufika igama lasethi baba Mshumayela khama nje siyacelwa lapha kunesimo esinje kanje igama nje naliphendula ngikhona lapho ngoMshumayela ngathi mina hambani nenkosi niyokwenza umsebenzi kaNkulunkulu enkosini Jesu ngiqhubeka benikela abantu benikinzisa yahamba lensizwa sakhuleka nje kwayisetshenziswa yathi ufika kulezi nsizwa yathi uMshumayela usinikile isibusiso senze njani zathi insizwa siyakhona zafika abantu bakakila zathi basiza iphethe imbono baqala bahlehla abantu bamshiya lolele zafika lezi nsizwa zathi mayifika zafika nazo zamkaka njengoba kade bekakile zamkaka baba bheka ukuthi lezi nsizwa zizothandaza ngoba bona babekade beqala ukuthandaza baqala esitimeleni sisingakangeni ngisho ukufika eMlazi bethandaza base behla bathandaza noma sebefile babona ukuthi hayi ayikhona lo mthandazo esuthandazayo ayibuyi impendulo loNkulunkulu bethe ngathi ukude kodwa zathi bayifika siyabongela zafika zasakha lesokela makade zashaya isikabelelo sokugcina zathi masisidoba lesikabelelo sokugcina kwathi bakufika lapha zithi yehla moya engcwele zathi masisidoba zathi bayifika lapho kukhulu yehla moya engcwele makade sabonakala sanyakaza isidumbu sanyakaza zathi masiyakaza isidumbu zakhubela mahlabelela lensizwa zathi masiyothatha ibhesi yokugcina wakhwehlela umuntu wathi bekhwehlela wakade ukhwehlela makade wabese wavala amehlo kanti kade wavulile atubando zathi yazihamisha khona ingoma egilene waphuma ukwehlela ngezima akabonga amen zathi mesiqeda zasisondela kuye sawubona yebo ubani sibongo washo uhlalaphi washo zasesitshenziswa siyabonga zaguquka zabathola besamile abanye lapha abanye sebehambile zasuka zabonga kulabo abantu zathi siyabonga sesiqedile wethu umsebenzi amen amen wasuka lapho umuntu makade wabesehamba wathatha imoto eziphikelele kubo ngegama lenkosi yamaNazaretha esephilile akaboshwe amen sinkulunkulu la sikhona manje amen sinkulunkulu la sikhona amen indaba
basesilwini ukuthi siyadideka asimona phambi kwethu ukuthi uyena osemazulwini wazoba ukuthi abantwini kodwa akasiyeke umuntu. Amen. Yena uNkulunkulu. Amen. Engathi besingacela uNkulunkulu asipha amehlo kamoya, asipha amehlo kubona ibongozi. Amen. Lokho kwethu singumfanisi nathi ngoba vele abafani nathi. Futhi noma ngabe uyathanda uthanda akasoze afana nawe. Kwathi ngenye imini etabeni zakithi eMzumbe la uNkulunkulu asikhuluma ngayo eNazaretha wakhambuka emzini wakhuzwayo. Wakhambuka emzini wakhuzwayo insizwa wakhuzwayo yayihlezi emnyango. Athi mayihlele lensizwa yathi mayibheka emakaleni yabona ijombajobe emakaleni yaphula bhekisisa lensizwa ukuthi ngabe yini leya. Yathi mayofika ngendlela emgaqo ezodlula eduze kwalo muzi wakakhuzwayo yabheka lensizwa ukuthi yini yona lebili ijombajobe lapho. Yathi mayingena endleleni emgaqo yasiyabona lensizwa wakhuzwa naye inyamazane. Yathi mayibona ukuthi inyamazane yathi yabheka emakaleni lapha neqhamuka khona le nto ejombajobayo. Yathi mayithi yabheka lapha yabona zaqhamuka imalase zaqhamuka ithondela. Yasuka lensizwa yabuyela le bekade ihleli khona yahamba lenyamazane ngejubane yaqonda ngo umgaqo noma indlela idlula ngaphandle kulo muzi wakakhuzwayo. Yathi mayimaqondana nalo muzi yalibona isango elingena kulo muzi wakakhuzwayo yaphenduka. Yathi mayiphenduka yangena ngesango emzini wakakhuzwayo. Yathi mayingena ngesango yaqonda ngo esibeni sembuzi sivuliwe isiba sembuzi yaqonda ngo. Yathi mayifika nje esibeni sembuzi yafika ngena phakathi maqede siyalala impunzi la isuke khona ihutshwa izinga amaphisa azingena. Yasuka lensizwa umfakhuzwayo wabe sesuka singene esibeni sembuzi wafike wavala esibeni sembuzi maqede wayesesuka eseya lapha ngasesangweni uyovimba lezi zinto ezihupha lenyamazane ukuthi zingangeni phakathi komuzi. Zeza zigijima ngempela imalasi zathi mayifika ngasesangweni wayihebeza umfakhuzwayo zadlula kona indlela idlula ibheke phansi ezansi emfuleni zadlula wayimela nje lapha umfakhuzwayo zathi masidlula akhanga amaphisa elandela ngemuva ekitchen bafike babuza bathi ayikho inyamazane ayibonile ebekade ihutshwa izinja ayidlulanga la. Bathi umfakhuzwayo idlulile ishonile. Bathi idlulile ishonile. Alandela amaphisa alandela izinja zawo. Wasuka umfakhuzwayo uhlala nebekade vele ihlala nje. Wahlala. Wacabanga ukuthi ayabuthi manje amaphisa. Wasuka umfakhuzwayo waqonda esibani sembuzi wafika wavula isibaya sembuzi. Wathi mevula isibaya sembuzi yayisiyaphuma le mbuzi yaphindela ngendlela eqhamuke ngayo akabonga shaka. Amen. Umfakhuzwayo esuka emazweni alithi etabeni zakithi eMzumbe wathi befika emzini oyingcwele wasephakameni wathi befika emzini
wayesondela kimi. Wathi mesondela yayisithi yathanga umfana wami usufikile. Yayisiphuma lensizwa kakhulu. Wathi hawu mfana wami wangibona ngifike ekhaya. Yathula lensizwa kakhulu. Uthe sadidile ukuthi ngizothi ngayibona inkosi. Pho ngizothi ngayibona kanjani. Yabona inkosi ukuthi ibhekile. Yake sithi hawu mntana bazongibona inyamazane eyakungena phakathi komuzi wakini. Yasikhumbula lensizwa yathi inkosi yathi ngayibona. Wayesethi ushembe ekhuluma lensizwa kakhuzwayo. Wasethi mntanami kwakuyimi lo. Isenzo sakho wasenza. Waphephisa le nyamazana. Yayikade isuke ihambe yofuna ukudla. Ukuze ibuye ikwazi ukuthi inelise abantu abayo. Uthi bangazabona thina. Ukuthi izinto zizoyibamba. Ithile sayithatha sayifaka phakathi komuzi wakini. Hawu mntanami. Unenhliziyo emnene. Wena kusuka namhlanje wasele ukhozo wasewunene. Usikose kuye sesilwini. Usumnikazi wento zonke. Owakhile bekade ingekho ibekhona emhlabeni enkosi. Amen. Leyo nsizwa yabizongonene leyo nsizwa. Unelibanda yazi yagoqa ngomfundisi unene wasemapondweni. Ongele ngikhuluma ngaye ngabonga uNkulunkulu. Amen. Umfundisi unene wezwela kithi. Waba umfundisi unene ngoba kwasho uNkulunkulu. Kodwa isibongo sakhe yena uKristu. Ayibonge lenkosi. Amen. Sikhuluma ngothando maNazaretha manje. Okunye lapha sikhona siphelele. Kuphela ithina siyozehlulekela. Ukuthi abantwana benkosi sibambelele kuleli bizwe likhuluma ngala sesilweni. Ushembe khombisa uNkulunkulu wakhe maNazaretha. Akhombisela embungulu. Emzima sesabela letha kwantombi. Hayi ngicela. Ikhuluma ngenkosi yethu nomhlaba maNazaretha. Amen. Kufika umndeni wakaThamane. Ngingumvangeli. Baba umvangeli siphelezela sisenkosini. Uma wethu udlulile emhlabeni. Ngesathi uma wethu edlule emhlabeni, udlule dibelile. Udlule uma wethu emhlabeni, wadlula engekho emzima sebuhleni. Uyabuya njengamanje uma wethu, uyasithuma siyingane zakhe. Uthi ucela simele enkosini, Yesu nomhlaba, unyazi wezulu, siyomcelela intethelelo. Ngoba lapho ekhona kumnyama kakhulu akukukhanya, okuyena ophethe ukukhanya munye unyazi. Amen. Kusho unkosikazi wakaThamane. Emlazi wakhe. Ngabathatha safika nabo, lafika kwendaba enkosini yasezulwini. Lokho uNkulunkulu esikhuluma ngayo maNazaretha. Waphuma inkonzo yasekuseni inkonzo kaNayi. Samba nomfundisi uMaphumulo wasempumelelweni. Ethi inkosi uthi umfundisi uMaphumulo inkosi yamakhosi ngihamba nalawo umvangeli. Kunabantu ahamba nabo inkosi baletha ukukhuluma kuwe. Isithi inkosi yakhuluma umvangeli. Manje iqala indaba ngithi ngiyibeka uthi ushembe inkosi yasezulwini. Umnikazi wento zokuphungelihle. Uthi umvangeli hamba uzobuye. Nalabo bantu khona ngizoyizwa le ndaba bahamba ngayo. Saphuma maNazaretha, saphumela ngaphandle ngahamba ngohlala emadolobheni nabafundisi. Sahlala nisayixoxela indaba.
wasebenza umdala wensuku, wasebenza uNkulunkulu, wasebenza uNkulunkulu. Kwavala ezulwini uNkulunkulu wakubuyela ngaphakathi. Angiboni-ke ngihleli ngale labantu ngithi abahlale la balinde esangweni. Kwafika uMshumeli uKhanyile. uMshumeli uKhanyile ehamba ememeza ethi umvangeli umncwabe waseMlazi. Ngathi mangiqhamuka wathi uKhanyile umvangeli uyacelwa ngaphakathi inkosi nabantu uhamba nabo. Ngikhuluma ngoNkulunkulu maNazaretha. Ngasuke ngigijima ngathi mangifika esangweni valiwe amasango ngabe sengibiza laba bantu silandela uMshumeli uKhanyile nababiza laba bantu sasiyangena sangena samlandela uKhanyile wathi uKhanyile kulungile kuqala. Uthanda ukuhlela sezulwini sengaphakathi. Sathi sikhashana nje sisakupele noKhanyile khona la. Savula umnyango. Wathi muvule umnyango. Wesemakubulani basethi sondela. Sasesiyasondela. Mase sondela maNazaretha. Uthi yakhuluma. Base ngithi khuluma insizwa yakhona kaQhamane ihamba nomndibana. Yayisiyibeka lensizwa indaba. Yathi inkosi njengoba la ihamba nangu umndeni wakithi. Sijubule uma wami ungasekho emhlabeni. Uma wami udlule emhlabeni inkosi engazange akubona ukuthi wena uNkulunkulu. Udlule emhlabeni engale ngaphesha komfula. Wasifika uma wami umesefihliwe. Uyabuya uma wami uthi lapha khona kumnyama kakhulu akukhanya. Uthi kodwa bona phethe ukukhanya uwe nyazwezo. Uthi asile sombele ethethelelo kuwe obuza phume lapha kulaba bomnyama hlezi kubo. Yabuza inkosi yezwe nomhlaba abuza umnikazi wento zonke. Wathi uthi uzani impelele ngaphi. Bathula babhekana ngabona ukuthi ayisekunakele kakhulu. Ngase ngithi inkosi yezwe nomhlaba izwi lizophuma ezulwini ukuthi kufanele kube yasithi inkosi yasezulwini abahambe bothenga imbuzi. Yathi mayisuku ukuthi uzoqhamana isiyale uyabe sebuza umdala wensuku wathi lo wethe ngaphi imbuzi. Manje sizoqhamana yedwa. La kumele zacima ngibana. Nkosi yamakhosi ngoba unemoto. Ngicabanga ukuthi uzohamba uyifuna erinyane embuzini. Cabanga ukuthi kuphe esabelweni eTafelkop naserinyane. Kwase kucima ibani nakumina ngasazi. Bayisehleka umdala wensuku esethi akaphuma athi kumele esangweni abuze ukuthi imbuzi zitholakala lapho uzithola. Amen. Nembele baba nyale phuma lesizoqhamana epese esangweni ebuza base beyele yabuya siyibhonsa imbuzi siza nayo. Amen. Kodwa khona indaba engiyona maNazaretha amahla sezulwini. Ukuthi la sikhona sisezulwini futhi sihleli noNkulunkulu. Yathi mayifika lensizwa lembuzi. Yathi ifika nje yathi mayithi yasondela yeselibuzi ubulasezulwini umnikazi wento zonke wasethi lapho hamba nabo. Mabe khona basondele bonke bayibambe lembuzi. Base besuka basemndenini base besondele embuzi. Uthi umdala wensuku engakabaniki isibusiso. Uthi ngamhla ephuma emzini oyingcwele wasebuhleni. Waphuma nayo yonke imindeni. Njengoba ngithi bambelelane kule mbuzi nje. Namhlanje bonke bayabuyela ezulwini wathi inkosi ngibusisa. Amen. Kusho umnikazi wento zonke. Akhona emhlabeni akhona ezulwini uma bona kude bona yonke indawo. maNazaretha sikuphatheni kahle lokhu maNazaretha. Asibe nokuqonda nokwazi ukuthi mawusuka emzini wakini usuke emazweni akini uze la uzokwenzani. Beke sihlalweni ungabheka ezinye izinto. Beka umnikazi wabantu lalelizwe phambi kwesihlalweni kuphela. Wabo uNkulunkulu lo ophambi kwethu ayibongosi. Hayi maNazaretha. Le ndaba engikhuluma ngayo
ngikhuluma ngendaba yothando esithandwe ngalo uNkulunkulu omuhle wakithi ebuhleni engathi angasigcina silondoloze asihlenga sivikele olakeni olubi oluvukela amaNazaretha oluvukela amakholwa agcina amakholwa engasaboni ukuthi phambili ubani lo phambi kwethu kakhulukazi onakele kakhulu la ngikhona nami ngoba la efundisini abafundisi bagcina sebekhohlwa ukuthi ubani sebefuna ngisho ukuphikisana nezwi engathi bafundisi singabheke esikalweni makade sibe novalo sesabe sazi ukuthi ubani ophambi kwethu ngalawo mazwi ngiyabonga Nkosi yethu nomhlaba ngibonga uthando ngiphelona ngiyacela ukwehlela ngezansi ngibuyisele ezulwini uNkulunkulu uyena olungisa lapho ngone khona angithethelele Nkosi yezulu nomhlaba amen. Siyabonga amazwi amnandi sophambi ukuthi inkosi izinkosisi. Amen. Nanye sizocela uMshumayeli Mkhwanazi bese kubuye intempela sifanele sihlebelele inkosi uMoses.